abantwana enginabo njengoba ngithi bawu-58 impela balapho nje abantwana ngakhiwa bona lo owale ekhaya uzolo baba kodwa omama baba bathanda ukubatshela thina kodwa uthola ukuthi ubaba thina sitshela ukuthi njalo ingane idadewenu noma umfowenu loya abanye sisonta nabo thola ukuthi siyazi thina ukuthi vele ubhuti lo yena umuntu uthola ukuthi akazi kodwa siye sikhulume naye thina nje simtshela ukuthi asikuthanda ukuthi sibone sekunomuntu amfihle ngaphandle. Uma yenomuntu akasitshele amlande ezekhaya nathi simbone ngoba mina ngu-Edmund Gumede sibongo sami negama lami. Mina ubaba wami bekumafunwane. Ubaba wami benomama ababili. Ozala mina wamathele. Umama omdala wakamthembi. Omama bethu thina lapha emndenini wakithi waGumede. Uma sesikhulile ke nami angazange mina sithembe ukuthi ngasithatha kanjani. Aqhubeka nami ngithe ngibona nganginesithembu. Anginentombi eziningi intombi anginazo. Hayi ngahlala ngabonta intombi ziyahlupha ngathatha omakoti ababili ngahlala nazo. mina nguThandi Khanyile Khanyile la ekhaya kwaGumede. Ngigane ubaba uGumede Archbishop uDoctor aphinde futhi abe uDoctor nasebunyangeni. Ukuqala kwami ukufika la ngizogana ngafica kunomama kwakuMamdala uMadludla abeselandelwa umama Mangubane bese kulandela umama uMamnguni. Ngafika mina ngaba ngowesine ngebhadi ke uNkulunkulu wayesiyamthatha ke umama uMadludla obekuyena emdala. Sithe sisabheke lokho wamthatha umama Mangubane sasisala ke nomama uMamnguni. Kwase ke ehamba ke nayishiya kodwa akahamba ngemhlabeni wathutha waphindela ekhaya kubo. Kwase kusala mina ke lana sihlala nobaba. Sihlale isikhathi eside ubaba engasena umuntu obehlala la ngoba isikhathi esiningi ubesebenzela lana ilapha ayethi mangabe engaleni ekhaya eManguzi. Mina umuzi wami wangenzela khona eManguzi. Uyethi la yilapha azama khona ukuphanda ngoba ngalena kuphanteki. Ukuhlala kwethu ke bese kunokuthi kufanele ngihlale ngalena ngiphinde ngithuthe ngize ngapha ngiphinde mhlambe isonto ngibe ngale isonto ngibe ngapha. Sagcina sesibonisana ke naye ukuthi cha uma kukanjena akuphile ngoba nayo besehlala ngokuhlupheka engabi namuntu omphekelayo engabi namuntu omwashela udinga ukuthi azacela abantu. Sabonisana ukuthi cha baba unganjani ukuthi ufuna umunye ozokusiza. Ngenhlahla ke sasiyamthola ke wathola uMazungu safike samukelana kwakuhle nje sahlala. Ngifike ke lapha mina ngo1986. Kuneyingane ke nje umuzi ubugcwele besibaningi kuneziguli kunabebandla bekugcwele nje ongangukuthi ngisho besipheka bepheka ogalaza abawu2 abebhodwe lophuthu bese kuba isishebo ngendlela obesibaningi ngayo ngoba nabesonto bakhona bebehlala ngokugula bakhona futhi nabe behlala beze ngokulashwa kwasemakhosini umndeni nje bese kuba abantwana ke bala ekhaya. Mina nguMazungu ogane khana la ekhaya Gumede. Ngafica abanye mama besengasekho noma mdala esechazile. Ngafica yena umama Khanyile wangimukela kahle wangifundisa konke abefanele ngifundise khona. Mina ngumsizi kababa ngakho konke kodwa kakhulukazi emakhosini hayi ebandleni cha angekho 100%. Umamkhulu ogxile kakhulu ebandleni mina ngigxile kakhulu ngasemakhosini kodwa ke kukho konke ngisho ebandleni nasemakhosini sibambisene ngayonke indlela. So ngibaficile nami abantwana balekhaya abasesigodlweni nabasebandleni nabasemndenini
safike sathandana kwaba nothando nokuthula konke nje namanje sisazwana. So-ke umndeni wethu umkhulu kakhulu, okhona nongekho, siyathandana nje siyazwana. Ukuxabana kukhona-ke kwemindeni yonke, but akukho lokho ukuthi sengaze nje kuphume idumbu. Ayikho omunye umuzi ongenazo inkinga, sonke emndenini sinazo inkinga, but-ke siyakwazi ukuyixazulula siwumndeni siphinde sizwane futhi. La lendlo le indlo yamamakoti Mangubane. Manje ke kwahamba ke uNkulunkulu wamthatha. Mase emthathile ke yobe indlela sekufika uyibhikiza ngelungise kahle, kodwa kwamanje isetshenziswa ke uMakhanyile. Mayifika uMakhanyile uyayisebenzisa lendlo. Yona ndla ayifikele kuyena umakoti omunye enginaye uMakhanyile, kodwa ke unomuzi wakhe useManguzi, kunomuzi oseManguzi uhlala khona ke, kodwa ke kushaya isikhathi afike ezongibona, afika ngene la ahlale khona. Manje yona ndlo ke esebenza kanjalo, kodwa igama layo aliphelile ukuthi yaMangubane. Manje ke angifuni kuphele ilokho ngoba indlu yakhe unabantwana abashile, bayazi ukuthi ikhona. La lento ngangiyakhele umakoti omdala uMadlozi. Ngakho ke ngezifo ke khona emhlabeni uNkulunkulu wamthatha, yasala ke jobisele, kodwa umakoti enginabo bayisebenzisa. Kwamanje nje obe ikhona kulala khona uMazungu, ngoba uyena umuntu engihlezi naye la. uMakhanyile njengoba ngishilo nomuzi le eManguzi, kodwa ke uyafika ebese sihlala sidlela khona la, yona nje sidlela kuyo la. Makukho lesikudla sidlela la, kungumsebenzi kusekhaya. Masando ngakulesa sibeni. Ngize nosawoti noma nespice. Singena sawoti, singena spice. Okay. Khuleka gogo, ngiyakhuleka Mdawu, ngiyakhuleka Dlondo, ngiyakhuleka emadozeni. Khayisani bogogo omdala sizwekile ukuthi ngabe kwenze njani. Sikhulekela nina bogogo, sikhulekela nabo Mdawu. Kunjalo Dlozi elikhulu, kunjalo Makhosi, kunjalo Ndlondo enkulu. Ngisho ngathiwa ngixabana nosisi lo. Eyami into ngeyi-attend wavela umama kasekho. Uma engaxabana nomunye iya-attend yakhe yabo. So ngiveda ngithule nje siyibukela.